Sanibonani ngibingelele igama nguXolani Pastor weningi abamaziyo kanti ke Sibongo kaNkosi. Ngithi namhlanje ngize ngikhulume nawe nje kulolu hlelo. Ngiyazi ukuthi abantu sila khona singene ngamazi emadolo la sithuke khona la sikabanga khona ukuthi yipi yona into efuna siyenze engahle isilamulele noma isitabule kwi coronavirus noma kwi COVID-19. Ziningi indlela abantu abayiphakamisayo ezingenza ukuthi sikwazi ukuphunyuka ekutheni ingasibambi noma sisibambile sikwazi futhi ukuphunyuka kuyona iCovid-19. Kodwa ke ngizoze nje namavesi ambalwa sizocaphunela lapha size ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngizoqala lapha ku Exodus 12 ngizobheka nje amavesi nonke ngiwafunde onke lapha ku Exodus 12 ngizothatha nje ngizobheka ivesi eli1 uNkulunkulu akhulume ngalo uma ekhuluma nabantwana bakaIsrayeli ukuthi yini okufanele ayenze uma kufika ulaka lakhe. Uma sibheka la ngizothatha nje lapho uthi ke la ku 12, for I will pass through the land of Egypt this night and will smite all the firstborns in the land of Egypt, both men and beasts, and against all the gods of Egypt I will execute judgment, and I'm the Lord. So la esikuthola ukuthi uNkulunkulu uma betshela before verse 12 uyabatshela ukuthi la kuzofuna bathatha igazi bazohlaba izimvu bese bethatha igazi belithele enhlangothini zeminyango naphezulu eminyangweni ukuthi uma endlula uma ebona igazi uyodlula lapho bayo besendlini uma endlula ebona igazi ingilosi yokufa angeke ingene kubona ngoba ngenxa yegazi elapho kodwa bona bobe bengaphakathi endlini. So lento isho ukuthi ngamanye amazwi ngifuna ukukhuluma ngokuobey nokuba disobedient. Uma si-obeya noma uma sithobela imithetho ethile siyokwazi ukusinda. Labo babiza ukuthi bethobela umthetho kaNkulunkulu ukuthi bahlale endlini kodwa bachela igazi so that ima ingilosi yokufa idlula ithole kunani kunegazi ibe siyakwazi ukuthi ezani indlula ingasangeni khona ngoba uyokwazi ukuthi la kunabantwana bakaNkulunkulu kodwa la iyothola ukuthi khona akunagazi eminyango yongena ibathatha. So namanje imiyalelo ephumile ukuthi abantwana bakaNkulunkulu noma abantu abahlala ezindlini kodwa abantu abazophendula ngabazo-obey umthetho. Ngizodlula lapho ngiphinde ngithi futhi uthatha enye futhi incwadi khona la ku Isaiah 26 la khona uNkulunkulu ekhuluma futhi nabantu uthi la ku Isaiah 26 verse 20 uthi, come my people, enter into thy house into thy chambers and shut thy doors about thee, hide thyself as it were for a little while until the indignation be overpassed. uNkulunkulu la utshela abantwana ukuthi abantwana bakuthi abangene endlini bazivalele okwesikhashana until kuze kudlule ulaka lakhe. Ngifuna ukusho ukuthi la uNkulunkulu wayesho ukuthi uma uxwayisa abantwana bakhe ukuthi kuzoba nesikhathi lapho kuzoba nolaka lakhe kodwa abantwana bakhe noma abantwana bakaIsrayeli ukuze lolaka lungabatholi uyofuna ukuthi bona bangene endlini until kuze kudlule lolaka lakhe and uyasho ukuthi olwesikhashana luzodlula. So namanje sibhekile i-coronavirus akusinto ezothatha isikhathi eside iyesikhashana izodlula kodwa uma sizoba disobedient towards ama-instruction akhishiwe into ezokwenzeka ulaka lukaNkulunkulu noma i-coronavirus izokwazi ukuthi izosithola and izos-affect. So ukuze ungabi affected you need ukuthi njani uzivalele endlini okwesikhashana. Yabona angiphinde ngiqhubeke futhi ngikuphakele izwi ukuthi uNkulunkulu sithi ukhuluma nje sibheke ukuthi uNkulunkulu uthini kubantwana. Sizophinde lapha ku Proverbs 19 verse 16 uthi ke he that keepeth the commandments keepeth his own soul, but he that despite his ways shall die. So uyabona ukuthi uNkulunkulu la into ayishoyo ukuthi abantu loyo olalela imiyalelo ugcina umphefumulo wakhe noma lo ogcina imiyalelo ugcina umphefumulo wakhe. Ukusho ukuthi uma ulandela imithetho esuke ibekiwe uyihlonipha usukuhlenga impilo yakho kodwa lo odelela indlela zakhe uzokufa. So abantu abaningi into ezobashaya njengamanje ukuthi uma kubekwe imithetho bese abayihlonipha imithetho lokho kuzokwenza ukuthi bayibeke engcupheni yokufa noma yokutsheleka ngezifo. Kodwa uma ulalela imiyalelo okungichazayo uma ulalela imiyalelo noma ugcina imiyalelo esuke ibekiwe usukuhlenga impilo yakho ngokusho kaNkulunkulu. Abantu abaningi into ebashaya ukuthi ba disobedient, abantu abafuna ukulandela instruction, abantu kubekwe instruction bayijump instruction because bacabanga indlela yabo. Usho labo abantu abayibeka bona ukuthi uzothi uma usufa uyijethi ubulawe isifo kanti awubulawa ngesifo ubulewe ukuthi ube disobedient uma instruction abebekiwe ukuthi azokuhlenga esifeni hayi ukuthi ubulewe isifo. Abantu ngeke babulawe i-coronavirus but bazobulawa ukuthi noma bazobulawiswa ukuthi
kune-instruction esuke ibekiwe but baba disobedient bangalandela imiyalelo imiqathango lemiyalelo esuke ibekiwe hayi ukuthi isifo because uma ungalandela imiqathango ebekiwe noma ungalandela instruction ebekiwe ukuthi njengamanje hlala endlini izivikele wash hands noma geza izandla vala ubuso uma ukhwehlela vala umlomo uma ukhwehlela umuthi vala umlomo ukhwehlela or vala amakhala umuthi imoni angeke kukancane ukuthi isifo sikubambe. So njengamanje ngizokunxusa kuwena nje ukuthi wenze sure ukuthi uzihlalela endlini kuze kufike isikhathi lesibekiwe sokuthi uhlale endlini. Enza sure ukuthi uyazihlanza ngoba uNkulunkulu uyahambisana nenhlanzeko ukuthi abantu ufuna bahlanzeke, abantu ufuna makuthiwa bahlale endlini abahlale ezindlini, abantu makuthiwa abangabi sesixukwini musu ukutholakala sesixukwini, musu ukuthi ngenxa yokuthi ye craving yogwayi for isikhashana ufuna iluzi wehle wenyuka ufuna iluzi ufuna ugwayi noma ufuna utshwala wehle wenyuka ngenxa nje ezondlula craving yesikhashana but uma ngiyakubamba i-coronavirus noma ngasingakubamba isifo uzongenzeka ufa yabo. You better stay indoors ukuze ube safe. Obey imithetho obey imithetho njengoba just for the sake of obeying but we are trying to save noma ukusihlenga actually singa affected ilokho nje. So obey, follow the instruction, follow whatever abazoyisho for as long as izokusiza wena ngoba ukuhlala endlini akusizi lo othi hlala endlini but kusiza impilo yakho, kusiza wena nomndeni wakho and kwenza ukuthi impilo yakho ikwazi ukuthi ibe isikhathi eside, ikwazi ukuphila isikhathi eside. So engakuhle manje uma singalalela uNkulunkulu nangale uma ekhuluma ngalena ku Deuteronomy uthi uma ulalela nokulalela izwi lami ugcine nemithetho yami ngizokubusa